Ngikutshela kahle mfana omncane ngathi iphula inyama sevuthiwe eziko waqhubeka wadaza inkani yakho wafaka umlilo kwaqhamuka ilangabi maqede washiya kanjalo. Kuweza uprofesa wabamba ikhanda wathi suke sibone lona luphi lolu ugqoke luzoqobela inyama esingamalahle. Ngithe kusho mina wethu ugqoke olumadwengudwengu kade base belidwanguza insizwa eyiqobela kula maqatha wayenza indaba umuntu wasemzini wathumela umfana omncane aqobela insizwa amaqatha waqoba amaqatha amakhulu waqobela emuneni maqede waqeketha indaba namaqatha emlonyeni wayidlisa amanyala insizwa. Ngithe zangidina lezi insizwa zangakithi kwamaphumulo kamsoshwana ngoba njalo uma zingibuza into eyodwa zingibuza ibhasi nespecial lithi ifuna ukwazi umzukulu kaBhozi intombi zimqoma kanjani ngoba uyembe linye futhi ugqoke imbadada. Ngithe zangidina lezi insizwa zangakithi kwamaphumulo usho mina wakwethu ugqoke olumadwengudwengu. Bakwethu ngicela ukubonga emcimbini wasemlazi le kwa-R. Yize-ke noma phela ingoma yami enqanyulwe ngisacula esiteji lokho akusho lutho, kodwa-ke ngizobonga ithuba engilitholile ngiphefoma laphana ngibonisa abantu hhayi yize noma ngibashiye besajabule, kodwa-ke sicela